Abasekorinte besibili isahluko 4 verse 10 verse 11. 2 Corinthians chapter 4 verses 10 and 11 and chapter 5 verses 15 and 16. Ngimkhumbulu Jesu umhlengi, ngimkhumbula malanga onke, ngikuba ngihambe endleleni, ihubo lezinsuku engiyazi umbona masinyane ishilo kanjalo inkosi lilanda ibandla oyeka ukhulu umkhosi. 2 Corinthians 4 verse 10, 11, 15, chapter 5 verses 15 and 16. Ngicela sibale amehlo singaka. Baba, selabhoboza igazi lendodana yakho uJesu Kristu, yahlatshwa imvu engenacala engenasici, ihlatshelwa izono zami nezono zezwe lonke. Sibonga ukuhlengwa ngegazi lenkosi yamakhosi eyahlenga ukuphila kwethu. Siyakubonga Baba Thwengcwele ngokunikela ngendodana yakho ezelwe yodwa, ukuba yilo nalokho lwayiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okunaphakade. Baba Thunamandla, siyakhuleka kulesi sikhathi ukuthi ukhulume ngendodana yakho ekuyona engolizwi lakho, ukhulume ngomoya wakho ongcwele ekunguyena indodana yakho eyafika ngawe emhlabeni. Wawusiyahlala enyameni waze wavela kubantu, wazondwa kusukela Nkosi ekuzalweni kwakho, uzondwa usemhlabeni, uzondelwa ukuthi uzohlenga ukuphila kwethu. Baba Thwengcwele, siyakhuleka kulesi sikhathi ukuthi ngendodana yakho namhlanje ngezwi lakho ukuhlenge ukuphila kwethu esandleni somubi. Ukhulume nathi sonke Baba Thwengcwele ngamunye ngoba Nkosi ngempela akusona sodwa isinkwa umuntu ayaphila ngaso, kodwa umuntu uyaphila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni wakho. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi
ukhulume amazwi akho azosiphilisa, ngoba amazwi akho angukuphila, amazwi akho ayiqiniso, amazwi akho ami kuze kunaphakade. Uma sihlezi ezwini lakho, nokuphila kwethu Nkosi kuyakuba nginaphakade. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Lapha ke sithola isihloko sakhona sithi uPawulu ushumela ivangeli ngesibili. uPawulu ushumela ivangeli ngesibili ngoba amagwala akangeni ezulwini. Umuntu mayishumayela ivangeli noma kungempilo yakhe noma kungayiphi indlela okwenza ngesibili, akakwenzi eyigwala, ngoba uma eyigwala kusho ukuthi uNkulunkulu angekho kuye. Ungasaba kanjani? Yini ungayisaba? Ubaba wakho uwazi ukuthi uphezulu kwakho konke. Uyabona mangaba kuthiwa unobaba wasemhlabeni, mhlawumbe uma uhamba naye ngekusabe, kodwa lo wasezulwini wenza isiqiniseko sokuthi uhamba naye ngaso sonke isikhathi, kwenza lokhu ukuthi ungesabi, ngoba udale izulu nomhlaba. Akukho la engekho khona. So mawuhamba naye nje, noma ngaba wehlelwa yini, awunandaba. Athi uDavide, uJehova ongumalusi wami angiyikweswela. Athi ungilalise emadleni ahlaza, angiyise ngasemanzini okuphumula. Abesethi ke noma ngihamba ngasegodini lethunzi lokufa. Yabona la othi uma uhamba khona wazi ukuthi kunokufa la. Uthena ngesabo kufa. Indawo engihamba ngayo khona iphethe ukufa, kodwa mina ngesabo kufa. Uthi sizathu salokho ukuthi ngokuba wena unami. Yikho ke uPawulu la naye lesihloko siveza lokho ukuthi ngenxa ukuthi uNkulunkulu enaye shumayela ivangeli ngesibindi. Sizofunda ke siqale lapha kuverse 10. Kuthiwa sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu, ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni wethu, ngokuba sisaphila sinikelwa njalo ekufeni ngenxa kaJesu, ukuze ngokuphila kukaJesu kubonakaliswe enyameni yethu efayo. Chapter 5 verse 15-16. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama, ngokuba besimazi uKristu ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Inkosi ibusise ukufunda kwezwelayo. Lana ke sizwa kuthiwa sithwele njalo njalo. So lento le uma ngabe into uyithwele kusho ukuthi ingaphezulu kwakho, iqindezele. Uhamba nje uyithwele, uhamba naye. Uthi ke sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu. Lokuthwala kuyacaca ukuthi hayi nje ukuthi kusekhanda, kodwa kusemzimbeni. Lokufa esikuthwele ngokukaJesu. Omunye ngabuza ukuthi yindaba sithwele ukufa. Kwenziwa yini ukuthi kuthwele? Sithwele ukufa. Ingoba kulotshiwe ukuthi mhlazane udla kulowo muthi uyakufa nokufa. Ngaleyo ndlela ke umuntu wayesiyakuthwala ke ukufa kwahlala kuyena egazini. Ngijwayele ukusho ukuthi umuntu mangaba egula
eyakwadokotela bengaqondi odokotela ukuthi yini agula yona, into abayenzayo bathatha igazi base behlola igazi, ngoba iBhayibheli lithi umphefumulo uhlala egazini. So lokhu kufa noma isifo bazosibona la egazini, ngoba lokhu kufa into okuyifikele la emzimbeni ukuzohlukanisa umzimba nomphefumulo. Yikho ke kuyohlala ngqo la kuhlala khona umphefumulo, ukuze zihlukane lezi zinto zombili, kube nokufa lokhu thina sikwaziyo. Kanjalo ke noSathane uzama ukuthi ayongena emphefumulweni womuntu ukuthi ayobulala umuntu. Kodwa ke kumuntu noNkulunkulu, umuntu kuzahlangana noNkulunkulu kuba umoya kaNkulunkulu nomphefumulo wakhe. Usho ukuthi umuntu uphakathi nendawo esoul, umhlabathi lo, bese kuba umoya kaNkulunkulu. So uSathane ufuna ukungena phakathi kukamoya kaNkulunkulu nomphefumulo ukuze umphefumulo ungcole. Kodwa uSathane usebenzisa umzimba isikhathi esikhulu ukuze kungcole umphefumulo. Ngamanye amazwi uSathane into ayigijimisa kakhulu ukubulala. Ethi inkosi uJesu lapha kuJohn 18 wayengumbulali kwaseqaleni ngamanga akhe. So ke la kuthiwa sithwele njalo emzimbeni wethu ukufa kukaKristu. Yikho ke naye inkosi uJesu ngenxa yesono kwavela ukufa, kwabiza ukuthi nayo inkosi uJesu mayifika emhlabeni izokwenza isiqiniseko sokuthi ngcono kufe umzimba kunoma kufe umphefumulo. So yafikela ukufa ukuze thina sithwale ukufa kukaKristu, singabe sisathwala ukufa kukaSathane. So kunokufa okubili, kukhona ukufa kukaKristu, kukhona ukufa kukaSathane. Ukufa kukaSathane kungukufa okunaphakade. So yilo nalo muntu othwele ukufa kukaSathane ufile kuze kube unaphakade. Kodwa othwele ukufa kukaKristu, lalela ukuthi lithini ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni wethu. uJesu ufike emhlabeni wafa ngoba vele wayezele lokho. Bese lithi iBhayibheli asibulale imizimba yethu. Sibulala kanjani imizimba yethu? Laphana umufunda kwabaseRoma 12 kuverse 1 ake sifunde sizwe ukuthi sibulala kanjani imizimba yethu. Kuthiwa lapha, ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu kuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, ube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Indlela nje yokukhonza kokuqonda ukuthi wena unikele umzimba wakho njengoKristu wanikela ngomzimba wakhe. Manje ke indaba yomnikelo awuvela usuku unikele nje ngomzimba wakho. Awuvela usuku uthi nje ngomlomo wakho ngiyanikela sekuphelile njalo. Yilo nalo mnikelo unemigomo yawo. Kunemigomo okufanele uyilandele uma ngabe unikela. Ake sibheke lapha eLeviticus chapter 1 verse number 3. Sibheke eminye yemigomo yemnikelo ukuthi ihamba kanjani. Ngoba uvesana nje unikele. Uthi uPaul lana, ngiyancenga ngobubele bukaKristu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, opheleleyo, othandeka kuNkulunkulu, ube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Leviticus chapter 1 verse number 3. uLeviticus
ngesiZulu. Third book from the beginning, from Genesis. Umthetho wemnikelo yokushiswa isihloko sakhona leso. Number 3 uthi ke uma umnikelo wakhe ungumnikelo wokushiswa wemihlambi uyakunikela ngeduna elingenasici. Umthetho oqala ke lo umnikelo ukuthi lo muntu mayinikela ngomnikelo wokushiswa womhlambi ngamanye amazwi imfuyo le inkomo mayinikela ngalo umnikelo unikela ngenkomo esilisa mangakubeka ngalolu limi oluzozwakala cishe kubantu bonke a male bull noma a male angazi kuthiwa ngilokhuza ngesingisi but it should be a male I can't say a cow. Okay. Kuthiwa umnikelo wakhe ungumnikelo wokushiswa wemihlambi uyakunikela ngeduna elingenasici. Kusho ukuthi kufanele abhekisise before anikele ukuthi sikhona yini isici. Ngoba ngeke kukusiza ukuthi unikele unesici. Empeleni lokho kukodwa nje kungaxabanisa noNkulunkulu ufe kungakashaya isikhathi sokuthi kungafa. NjengoUziya wazama ukunikela mangabe bona umphongolo uwa wanikela ngomzimba wakhe ukuthi awubambe awusekele umphongolo kaJehova ukuthi ungawe. Ekusekeleni kwakhe lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamthukuthela wamshaya unyazi khona lapho wafa khona lapho. Ngoba wayinikela kuNkulunkulu ngomzimba wakhe kodwa enesici. Abantu ababenezici abangazange banikele kwabasiza lokho ngoba basale baphile mhlawumbe balithola nethuba lokuphenduka. So ke kuthiwa ke ngeduna elingenasici. So uyaqaphelisisa mawuzonikela ukuthi lo mnikelo wakho unaso yini isici. Ngoba uma unesici uzozidalela inkinga lo mnikelo. Inkosi uJesu ithi uma ufika ukuzokwenza umnikelo bese uyakhumbula ukuthi umfowenu unequbu nawe. Mhlawumbe kukhona into wayenza wena kuyena wayeseba noqubu nawe. Mhlawumbe kukhona into owayenza not ukuthi yayini. Ngoba lithi iBhayibheli kufanele sibalekele okubi nokubukeka kokubi. Mhlawumbe lento owayenza kumfowenu udadewenu yayibukeka imbi wayeseba nequbu nawe. Uthi ke hamba ke uye kuyena ubuyisane naye. Noma ngabe uyakwazi ukuthi awukwenzanga lokho noma wongaqondile umtshela mfowethu empeleni lokho ngikubonile wenza kanje na kanje. Kungivezela ukuthi kunenkinga ekhona ngalokho engikwenzile noma kubonile kwenzeka. Ngizokuvezela iqiniso ngoba iqiniso linguKristu. Ithi inkosi uJesu iqiniso niyakulazi neqiniso liyakunkhulula. Ngamanye amazwi uza kumfowenu ukuzomkhulula ngokuthi umvezele iqiniso. Ungakanikeli kodwa usuyoliveza iqiniso kumfowenu. Ngoba uzosuke uyonikela kanti umfowenu akalazi iqiniso. Abese engakhululeki ahlale engakhululekile. Azi ukuthi osibani bathi bayakholwa benza lokhu nalokhu bazibanikela bazibenza lokhu nalokhu umsebenzi kaNkulunkulu kanti bananalezi. Bese liyahlanjalazwa igama likaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi igama lakhe lihlanjalazwe. Uthi ke onikela ngeduna elingenasici. So yikho kumele sihlale sivume izono sihlambulula ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi asisebenzise. Ngoba endlini enkulu akuzona nje izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa kukhona nezebumba nezemithi. Ezinye ziyasha ezinye azishi. So uma ngaba bese lithi ke iBhayibheli uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba isitsha esihle esithandeka kumnikazi waso noma kumniniso akwazi ukuthi asisebenzise. Ngamanye amazwi ukuze ukwazi ukuthi ube ngumnikelo ophilileyo phambi kaNkulunkulu nothandekayo
qinisekisa ukuthi uyayihlambulula, qinisekisa ukuthi uyazivuma izono zakho, qinisekisa ukuthi uhlala ube nomkhosi wokuyifuna nje kwesinye isikhathi ukuthi inkosi ngisahamba ngakho yini, ngisa right yini, ikhona yini into eyisici kimi, ngoba sengifuna ukunikela ngomzimba wami, ukuthi lo mzimba njengoba lithi iBhayibheli uyithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu abeseyahlala kulo mzimba, uNkulunkulu abeseyadecide ngalo mzimba ukuthi njengamanje ngalo mzimba wami esengiucontrol onikelwe kumina ngizokwenza u1 no2 no3, ngoba lo muntu usengumnikelo njengoKristu abangumnikelo. uNkulunkulu wadecide ngokwakhe ukuthi njengoba lo mzimba kaKristu ngumnikelo, ngizothatha mina noma lo ohlezi kulo mzimba engathandi, wazi wakhuleka uJesu eseGetsemane ethi Nkosi uma kungenzeka mayidlule le ndebe, wayesethi kodwa nokho makungabe intando yami kodwa makube intando yakho. Ngamanye amazwi lo mzimba ayekuwona uKristu wayewunikele kuNkulunkulu kangangokuthi wathi nalento engingayithandi kodwa ngoba ithandwa ngumnikazi waleli thempeli ngiyayivuma ukuthi mayenzeke noma ngabe ingukufa. Bese ke thina kuthiwa ke sithwala lokhu kufa kukaKristu, ukufa kokuthi lo mzimba usufile kimi. Ngamanye amazwi sengihamba nje mina ngiyazi ukuthi no, akuseyimina ophila kulo mzimba, lo mzimba akusewona wami, nguthathile wayoba ngumnikelo, ngoba lithi iBhayibheli uKristu akasazanga isono, akasenzanga isono, yikho waba ngumnikelo kuNkulunkulu ophilileyo nothandeka kuyena. Kanjalo ke sithwele ke thina lokhu kufa kukaKristu, sihamba nje uma singabantwana bakaNkulunkulu, umzimba wethu ngoba sesiunikele usufile kuthina. Ngamanye amazwi noma ngabe kuthiwa umuntu wenza ini kuwe, uvelusho nje ukuthi no, yazi lento ayenza la kumina njengoba ngishaya nje, ushaya lo umnikazi walo mzimba, ngoba lo mzimba kusewona wami, angisawulweli mina nje khona izinto ezazingihlupha. Sibantu baningi enza lokhu nalokhu into enzami, kwathi ngolunye usuku ngithi ngizongena emkhosini ngithi ngiyakhuleka, ngazithola sengikhala ngithi Nkosi zonke izinto enginazo ngezakho, ngoba uthe umhlaba nokugcwala kwawo kungokwakho. So mina anginalutho kahle, zonke lezi zinto ezakho. Hawu manje ukuthi mangaba umuntu ethatha enza lokhu nalokho ezintweni lezi abathi abantu ezami, ngithi ukubuya ngimdabuke, ngithi ukubuyaza ukuthi lokho akwenzayo akusikhona kwami, cabanga okwami yena ngakunikela, ngoba kufanele unikele umzimba lezi zinto mhlambe wena uzothi ngizisebenzele mina, kanti mangabe kuwumzimba kaKristu kusho ukuthi uKristu kade esebenza la ngalo mzimba, ngoba akusewona wakho wena, kuwena ufile usasebenzi. Kodwa indaba iqala ekuthandeni iduna elingenasici, anikele ngalo ngasemnyango wetende lokuhlangana aze amukeleke kuJehova. Kukhona ukuthi umuntu anikele kodwa endaweni errong, enza umnikelo. Kade khuluma kulezi insuku baba ukuthi umuntu enza umsebenzi kaNkulunkulu kanti akubona umsebenzi awubizela, unikele endaweni errong. Kodwa la kuthiwa unikela phambi komnyango wetende lokuhlangana. Akushiwo ke lama kuthi itende lokuhlangana ukuthi itende lokuhlangana kwabazalwane, bekungenye inkonzo beyenzeka lapha yana. Le tende lokuhlangana bekuyitende lokuthi uNkulunkulu ahlangane nabantu bakhe. Yileyo ndawo ke yomnikelo la uNkulunkulu ekwazi khona ukuhlangana nabantu bakhe. Uyakunikela ngeduna elingenasici, anikele ngalo ngasemnyango wetende lokuhlangana aze amukeleke kuJehova. Indaba yomnikelo ke ikenzeka kuKhayini noAbel. uKhayini waqala wathatha izithelo zakhe wonikela kuNkulunkulu. uAbela umfowabo omncane kunaye wabona inhle lento enziwa mfowethu,
ngoba umhlaba nokugcwala kwawo ngaJehova kusho ukuthi izinto kumele sizibuyisele kuyena uJehova umnikazi wazo. Hayi ke naye ke uAbele wathatha okunonileyo kwemfuyo yakhe wawunikela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wayese esamkela umnikelo kaAbele. OkaKhayini wawureject. Ngiyakholwa ukuthi okaKhayini nakuba wayesenza into enhle enikela inkinga, umnikelo wakhe wawunesici. NjengoSaul wazama umnikelo okuzinikela ngokwakhe uNkulunkulu aqhubeke nobukhosi, usunesici lo umnikelo uNkulunkulu akawamkelanga. So ngamanye amazwi mangabe ufuna ukusebenzela uNkulunkulu mesikhale njengoba sizwa kulezi insuku, qinisekisa ukuthi uyazivuma izono zakho, ukufuna ubuso bukaNkulunkulu, uqinisekisa ukuthi ungumnikelo ophilileyo, umnikelo othandeka kuNkulunkulu ukuze ube isitsha esisebenzisekayo. Lapha ke masiqhubeka nabaseKorinte kuthiwa always caring about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus also may be manifested in our body. For we who live are always delivered to death for Jesus' sake, that the life of Jesus also may be manifested in our mortal flesh. La sithwele ukufa kukaKristu ukuze no siphile kuye, ngoba yena njengoba sithwala ukufa kwafa inyama yakhe kuphela, umphefumulo wakhe zange ufe, kodwa kuAdam kwafa umphefumulo. So kumele sithwale ukufa kwenyama ukuze siphile kuye uKristu, ukuphila komphefumulo kungaphakathi. Ngokuba sisaphila sinikelwa njalo ekufeni ngenxa kaJesu. Siyanikelwa nje ekufeni ngenxa kaJesu. uJesu uthe ezalwa wayenikelwe ekufeni kwaze kwafa abantwana abaningi ngoba wazondwa kusukela ekuqaleni. Wayeselokhu ezondiwe nje befuna ukumbulala. uNkulunkulu wazombalekisela eGibhithe. Mangisakhuluma ngendaba yeGibhithe ngitshela lento ukuthi kwesinye isikhathi noma lithi iBhayibheli ihlalisanani nabo bonke ngokuthula, ningceliswe, ngaphandle kwalokho ningeyibone inkosi. Noma zamelana ukuhlalisana nabo bonke ngokuthula. Ku-Israyeli iGibhithe besingathi isitha, noma singathi limele abantu abangakholwa abangamfuni uNkulunkulu. Kodwa lapha abantu mangibheka le ndaba kusivezela ukuthi asingababukeli phansi. Asingathi ngoba thina sesiyakholwa sizibone singcono kunabo. Ngoba inkosi yathathwa yayobekwa eGibhithe, yakhulela khona. Nobaba wethu Abrahama kwake kwaba nendlala, wabalekela kuphi? eGibhithe. uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyasivumela ukuthi sihlale nabantu abangakholwa, kwamukele nje ukuhlala nabantu abangakholwa, ukusebenza nabantu abangakholwa, ukuba nomndeni amalunga angakholwa, kufanele ukwamukele nje lokho. Ngoba uNkulunkulu usemsebenzini thina esingeke siqonde, esingeke siwazi, kodwa kunalento uNkulunkulu ayaziyo. So kumele sikwamukele uNkulunkulu unezindlela zakhe esingeke sivime. Ungasho ukuthi mina ngeke ngihlale nalabo bantu kwanje. Mhlawumbe usangathi uyoshumayela uNkulunkulu ekuthumile, avela athi hamba uyongena kuloya muzi, ungene emzini wabantu abangakholwa. Khona umunye okangivezela ukuthi wazithola elele emzini wabantu abakhonza uShembe. Kunezinto lapha emsamo uyabona nje lapho ukuthi kuyathunqiswa impela. Ngani? Ngoba uNkulunkulu nenhloso yakhe asiyazi thina. So singababukeli phansi laba bantu.
and inkosi uJesu yayithobisa ngendlela ukuthi yabuye yathi namandla idala izulu nomhlaba kodwa yabuyela mase kufika uHerodi lapha kwaIsrael. Ngoba kwesinye isikhathi kumele ukuthi nakule ndawo ku comfort zone esikuyona uHerodi simbalekele ngokuzobulala umntwana. Singahlali ngoba sithi indawo esiyaziyo. Kunabantu abahlezi emabandleni nabo. Kanti sekunoHerodi lapha engabe bayaphuma. Ngoba uHerodi uzobulala umntwana mabe ngaphumi lapho bahambe babalekele kule ndawo babona iGibhithe uzofa umntwana. Isizathu nje ukuthi uJoseph aphume lapha ukuthi umntwana ngafa. Asesiqhubekele lapha ku chapter 5 verse 15 no 16. Kuthiwa ke wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona. Wafela uJesu wonke umuntu. Enisizathu sokuthi afe ukuthi labo abaphilayo bangabe besayiphilela bona. Uyabona la ukuthi uNkulunkulu uconsent ngomuntu ophilayo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ayikho le ndaba yamadlozi. Ngoba la ukhuluma ngabantu abaphilayo ukuthi abaphilayo bangabe besaziphilela bona. Kodwa baphilele yena abafelayo. Kuthiwa bangabe besaziphilela bona kodwa baphilele yena wabafelayo wabuye wavuka. Futhi ngamanye amazwi mangiphila fanele ngizazi mina ukuthi angiyiphileli mina. So angiphileli inhloso zami. Ngize ngasho mina ngathi indlela engibona inkosi isiseduze ngayo kuphela ama-ambitions mina wezinto zalokho kuphila. Mangibheka indlela ubaba uMphosoli abizwe ngayo. Ngenxa ukuthi le ntshumayelo izongena ku YouTube ngizokhatha okunye engingakusho. Ngoba kunabanye abazosuke bathindeke ngalokho ngikusho. Ngizozama ukuyikhatha indaba. Ubaba uMphostoli wabizwa nguNkulunkulu uma esho ngo-2010 mayisezophela. Kodwa kunomzalwane engimaziyo owavezelwa nguNkulunkulu ngo-2004 ukuthi ubaba uMphostoli uNkulunkulu uzomsebenzisa. Ngesikhathi silapha eMgungundlovu eMafakatini ubaba uthi kunamazwi uNkulunkulu amfundelayo neBhayibhelini ubheka lapha kuJoshua chapter 1 verse 5. Uthi njengalokho nganginoMose kanjalo ngiyakuba nawe. Uma wazwisisa kahle lamazwi aveza ubaba uMphostoli enguJoshua. Kuno mama wasesikhaweni owayengayi-understand indaba kaBaba kodwa uNkulunkulu wamvezela embonweni. Wathi uNkulunkulu kulo mama, this is young Joshua. Now mangisibheka lezi zinto ngihlanganisa nalokho kwesithathu ke ngakusho. Uma ubaba uMphostoli emele uJoshua kusivezela lokho ukuthi uNkulunkulu angabuya noma yini. Ngoba nguJoshua owahola abantwana bakwaIsrayeli ukungena eKhenani. Naye uJoshua wabeyongena ngesikhathi beyongena. Bayihamba indlela noMose kwafika la uMose kudinga ukuthi akagudluke ngenxa yesenzo sakhe. Wayese uNkulunkulu ekhetha egcoba ngesandla sikaMose uJoshua. And ubaba uMphostoli naye ukhona lolugcobo alithola. Ngalo engathi umele uMose kimina mangibuka le ndaba. So yikho ke ngithi inkosi uJesu ingabuya nanoma yinini. Mangicabanga lento kuphela ama-ambitions.
sengazi ukuthi manje kungabuya akaJesu ngoba kahle kahle lo mzimba kumele ube ngokaKristu. UngakaKristu awuseno wami. So ngamanye amazwi ngisho neambition ekuthiwa nginayo, ngiyinikela kuKristu ukuthi Nkosi, lokho engikufisa kuyintando yakho yini? Lokho engikufisayo mina ngokwami kuyilokho okufisa yini wena, ngoba lo mzimba kusewona wami, ngunikela kuwe. Uthi ke wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa abaphilele yena obefulayo wabuye wavuka. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama. Ngamanye amazwi angisayihluphi nje ngabantu ngokwenyama uthi ngibazi. No. Uthi ke nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Sesimazi ngayiphi indlela manje uKristu? Sesimazi ngokomoya. Angithi washiye lo moya ongcwele. Asisamazi ngokwenyama. So ngamanye amazwi into esiyijongayo ukuhlala kumoya ongcwele. Sihlale kuNkulunkulu. Sihlale sithwele lokufa kukaKristu ukuthi masisemhlabeni sihamba nje sithwele ukufa nje. Kodwa abanye babonakala bephila kodwa bathwele ukufa kaSathane. Ukufa okunaphakade. Ukuyicacisa ke le ndaba yokufa sizobheka lapha kumaHebheru. MaHebheru chapter 9. Verse 15 or 16 or 17. Lapho ke sihloko sakhona kuthiwa uKristu ungumlamleli wesivumelwano esisha ngegazi lakhe. Ngalokho ke ungumlamuleli wesivumelwano esisha. Kuze kuthi ngokufa okungenxa yokukhululwa eziphambekweni zezivumelwano sokuqala ababiziweyo bazuze ifa eliphakade elathenjiswayo. 16. Ngokuba lapho kukhona iTestamente kufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenzayo. Ngokuba iTestamente lisebenza sekufiwe. Ngokuba alize lingaba namandla esekhona owalenzayo. La sithola uKristu engumlamleli wesivumelwano esisha. So bekunesivumelwano esidala ebese ngumfanekiso okuzayo. Kuthiwa ke ukuze kuthi ngokufa okungenxa yokukhululwa eziphambekweni zesivumelwano sokuqala ababiziweyo bazuze ifa eliphakade elathenjiswayo. Ngokuba lapho kukhona iTestamente, makhulunywa ngeTestamente kukhulunywa ngesivumelwano. So lapho kukhona isivumelwano esiphakathi komuntu noNkulunkulu, kuthiwa ke kufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenzayo. So kulo owenza isivumelwano, iTestamente, ukuze lesi sivumelwano siphelele kufanele kubikwe ukufa. Kumele kube khona into ezofa lapho ukuze lesivumelwano sisebenze. So uma ufuna isivumelwano sakho noNkulunkulu sisebenze, vuma ukufa emzimbeni wakho. Ngoba uma ungavumi lesi sivumelwano sokuvuka okuzayo ngeke usithole. Ngokuba lapho kukhona iTestamente kufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenzayo. Yikho kwasekuqaleni eTestamente elidala bekumele umuntu athathe isilwane esingenasici esikhombisa ukufika kwegazi elingenasici, ekuzomele leli gazi lichitheke bese ngenxa ukuthi alinasici bese kuba iphunga elimnandi kuNkulunkulu, kukhuphukele kuNkulunkulu. Ukuze kungabi nasici lokhu kufanele uqale kungabi nasici, kuyoshiswa, then makusha
kungenasici kuba iphunga elimnandi kuNkulunkulu, ngoba njalo mangaba ushisa utho uyalishisa bese kusuka intuthu iyaphezulu. So ngamanye amazwi, ukuze lesi sivumelwano silunge noma siphelele, kumele kube khona ukuzofa, kuchitheke igazi, bese mase kwenzeke lokho kwashiswa, kuba khona na kanjani okuzokhuphukela phezulu, lokho kuzokhuphukela phezulu kungumoya. Lokho kuyinyama okushiswayo nomlotha kusala phansi, and kukhuphukela phezulu uma sekwenze njani, sekubulewe kwashiswa. So ngamanye amazwi ngeke ukwazi ukukhuphukela kuNkulunkulu ungavumanga kwelikamoya ukubulawa ushiswe. Iphele nje indaba yenyama, kusale kungumlotha nje kungenalutho empilweni yakho, bese wena ke ukhuphukele kuKristu ube nokuphila kungaphakathi. Ngokuba iTestament lisebenza sekufika. So isivumelwano ungakafiwa asisebenzi. Ungakafi enyameni yakho kufe inkanuko zenyama, isivumelwano sokuphila kungaphakathi asisebenzi. Kufanele iqale kube khona ukufa, ngokuba alizela ngaba namandla esekhona owalenzayo. So kumele umzalwane ukuthi aqinisekise ukuthi uyafa. Sizwile umzalwane wethu ekhuluma la ukuthi ube nolaka kakhulu, kodwa manje kwabiza ukuthi kufe ulaka kuyena noma kufe lokho kusemzimbeni wakhe. Ngamanye amazwi emzimbeni wakhe bekuhleza amadimoni anolaka. So bekungesiyena onolaka kodwa amadimoni la kade enolaka. Manje kumele ukuthi abulala umzimba. Mayebulela umzimba, amadimoni akasenayo indawo yokuhlala, automatically gone. Indlela nje elula leyo yokubulala amadimoni noma ukukhipha amadimoni kuwena. Ungasabe kwangazi nje izandla ukhulekelwe ukubulala umzimba wakho nje azohlala lapha amadimoni. Ngoba sekukhona umoya ongcwele ohlezi kulomzimba. Azohlala phike wona. Akasenayo indawo. Ngoba wena ubulela umzimba wakho lo okade uhleza amadimoni. Okubiza ukuthi yilo nalowo muntu avume izono zakhe ukuze abe ngumnikelo ongenasici kuNkulunkulu. Ngoba noma ungeze enkonzweni, noma ungenza izinto zasenkonzweni, uma usenesici phambi kaNkulunkulu, ungumnikelo ongamukelekile kuNkulunkulu. Uma ungumnikelo ongamukelekile kuNkulunkulu, awuzange wamukeleke kuNkulunkulu, usakholwa amadimoni. Amadimoni asazoqhubeka nje enze izinto ayithandayo empilweni yakho nangempilo yakho, enze noma yini ayithandayo. Qinisekisa ukuthi uphila impilo engcwele ukuze amadimoni angabi nayo iaccess empilweni yakho. Mangaba uthi uyazivuma izono, still amadimoni asaqhubeka, ngene emkhosini ubuza uNkulunkulu ukuthi yini le, imuphi lo mnyango ovulela amadimoni angene kule thempeli lakho. Kwenzeka kanjani ukuthi ithempeli lakho engilinikele kuwena amadimoni aphinda ahlale kulona? Ngoba ithi inkosi uJesu akuhlangane ukukhanya nobumnyama. Mangaba kuvela ukukhanya ubumnyama cela empunzini kuyabaleka. Akwenzeki lezi zinto ezihlangana. Hlobo omunye mayivela omunye abaleka. So wena uhlala kanjani nezinto ezikaSathane? Noma ubona ama-sign empilweni yakho ukuthi kunezinto ezingehlelayo engingaboni ukuthi zingehlela kanjani ngumntwana kaNkulunkulu. Awusifuna ubone ukuthi yini le enza ukuthi uSathane athole indawo. Yini le enza ukuthi mina ngithi ngilele ngibe lo mzimba lo uzogitshelwa amadimoni, uzongcoliswa amadimoni.
kodwa ngiyumntwana kaNkulunkulu. Mangabe umzimba wakho ungcoliswa amadimoni ebusuku lelo, kusho ukuthi mangaba udlula la, amadimoni azohamba nawe kwesigodi. Khala kuNkulunkulu, uzikhalele ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukuthi ngabe ngisayiphilela mina, ngoba uKristu wabafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besayiphilela bona, kodwa baphilele yena owabafela. Abafileyo sebefile, bayiphilela bona-ke, abasakwazi ukuphilela uKristu bona. Kodwa wena osenethuba osaphilayo, yeka namhlanje ukuyiphilela wena. Yeka namhlanje lezifiso zakho eziphambene nentando kaNkulunkulu. Ake izwi likaNkulunkulu likuhlule namhlanje, lahlulele imicabango yakho nezizinto zakho. Lihlolisise ukuthi ngempela lemicabango yakho isentandweni kaNkulunkulu yini. Engikwaziyo ukuthi ama-sign uzowabona empilweni yakho ukuthi unaye uNkulunkulu noma cha. Uzobona ngezinto ezenzakala kuwena, awudingi ukubuzwa, awudingi nokubuza komunye umuntu. Uzobona nje ngoba uSathane uzoyiveza, uyehluleka ukuthi angakwazi ukuyiveza. Uzoyiveza nje ukuthi ebusuku uzothulele kwenzeke 1 no 2 no 3, ubone nawe ukuthi kuyabheda. Khona lento efanele uyenze ukuthi ubuyisane noKristu usaphila. Ulivume igama lokuthi uJesu Kristu inkosi. Ulivume ngempela futhi, ngoba uzokhululwa ngalo, uzosindiswa ngalo leli gama ukuthi uvume. Cela sifanele. Babathu namandla, babathu sezulwini, babathu engcwele, siyabonga kwezwi lakho. Siyabonga Nkosi ukuthi ufuna ukuthi sifane nendodana yakho. Njengalokhu Nkosi yafika emhlabeni, yafa ngoba yayingaziphileli yona, kodwa yayiphilela wena Baba. Nathi Nkosi sisize ukuthi sife maqondana nesono, imizimba yethu siyinikele kuwe ife. Kodwa Nkosi sizokwazi ukuthi siyinikele kuwe uma singcwele, uma sizihlambululile, singenasici phambi kobuso bakho. Baba thona amandla, mawubona izici empilweni zethu, siyacela ukuthi usikhombise zona. Siyacela Nkosi ukuthi uziveze izono zethu, ukuze uNkulunkulu uthona amandla sizivume sizishiye. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu otho ingcwele ukuthi ngezwi lakho namhlanje Nkosi kube lona lo nqume ukuthi ngeke abe saziphilela yena, ukuthi ngeke abe sayihlupha ngezinto zezwe, kodwa uzosihlupha Nkosi ngokwasezulwini. Njengalokho Nkosi sizwile umntwana wakhe efakaza ukuthi kade umxwayisa nangefoni, ukuthi unaka kakhulu ifoni, iyona emenzela i-distraction. Baningi Nkosi abantu abaphazanyiswa yifoni na i-social media. Ngiyakhuleka uNkulunkulu otho namandla ukuthi usilekelele ukuthi sifocus ezwini lakho, ngoba uthe izwi lakho linguwe, izwi lakho limi kuze kwephakade. Ngiyacela uNkulunkulu otho namandla uhawukele ilona Nkosi olizwa izwi lakho, alizwe alenze aliphile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.